Lena iMakhiwa TV, siza kuwe sise Princess Mkabayi Mall, kune Career Expo namhlanje. Izikole ehlukile zase Vryheid zizothatha indawo. Sinomfundi ke ozosichazela kabanzi ngosuku lanamhlanje. Sisi, unjani? Ngiyaphila, njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela usitshene igama lakho nesibongo, ukuthi uphuma kusiphi sona isikole, mama. Igama lami nguSibonga konke ngwakazwane, ngiqhamuka eVryheid Comprehensive Secondary School. Namhlanje sila kwi Career Expo ePrincess Mkabayi. Mhlambe ku ikuphi okufundile usuku nje lusaqhubeka? Namhlanje engikufundile ukuthi ena ngoba sihlangene lana bazosifundisa ngokubaluleka bemfundo, nanokuthi mase sesiqhubeka sesikhetha izifundo singabhedi singene mhlambe kwi stream esi wrong evarsity. Wena ke, Sibonga konke, ucabanga ukuthi abaluleke ngani ama Career Expo, ukuthi abantu bephume bezonifundisa ngemkhakha eningangena kuyo? Ucabanga ukuthi kubaluleke ngani njengomfundi waka grade 11? Kubaluleke ngokuthi ngoba mase usu apply ngisho evarsity, uzokhona ukuthi u-apply ungene kwi-stream osithandayo, ungabe uthi usu apply bese ungena endaweni e-wrong ngenxa yokuthi awukwazi ufundiswe kuphi ngesikhathi sase-high school ukuthi akhethwa kanje i-streams zase-varsity. Mhlawumbe amazwi akho okugcina wokubonga iPrincess Mkabayi kanye nabantu abaphumile bezonifundisa ngemkhakha ehlukile, ungathini kubona? Ngathi ngiyabonga kakhulu ngoba thina lokhu kuzosifunda kuzosisiza njengabafundi ukuthi mase sesifuna ukuqhubekela siyofunda emabangeni aphezulu sikhona ukuthi sikhethe imikhakha e-right. Ayi, siyabonga kakhulu. Lena Makhiwa TV ePrincess Mkabayi Mall. Igama lami nguZiyano Wabuthelezi. Ufunda kuphi, mama? Ngifunda ePofini Secondary School. Namhlanje silana ePrincess Mkabayi Mall kwi-Career Expo. Mhlambe ikuphi osukufundile nje usuku lusaqhubeka? Engikufundile mina namhlanje sokusaqhubeka ukuthi-ke bangifundisile ukuthi ngikwazi ukukhetha ama-career ami, indlela yokuphila nendlela yokuthi ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Ngikhethe kahle iy'fundo zami, ngabikho-ke okuzongiphazamisa nje. Okay, wena imuphi umkhakha mhlawumbe ungathanda ukungena kuwo? Mina umkhakha bese nguzile bekhuluma ngawo la, kuba iphoyisa, ngiyakuthanda. Uyakuthanda ukuba iphoyisa? Yini ekwenza uthanda ukuba iphoyisa, Zeyani? Ukuthi yabo i-crime rate ikhuphukile manje la, manje-ke namaphara asemaningi kakhulu, kumele kuncipheke konke lokho-ke. Mhla okay, mhlawumbe ubona ukuthi kubaluleke ngani ukuthi kube nama Career Expo ey'koleni? Ukugqugquzela nje ukuthi iy'ngane ingayibona kungabi amaphara la emgwaqeni, wasemaningi namaphara, nokuthi nje umuntu azazi ukuthi ufuna ukuba yini, kubalulekile. UZeyanda ukhala ngamaphara. Igama lakho, bhuti? Usamkelo Ngema. Ulinda Nombebe. Uthando lwethu Zungu. Namhlanje sila ePrincess Mkabayi Mall, iCareer Expo. Ngiyanibona ukuthi niphume estate. Mhlawumbe nibona ukuthi kubaluleke ngani ukuthi niphume esikoleni, uthisha omkhulu anivumele niphume niye kuma Career Expo? Ukuthi sifunde kabanzi, sazane izikole, zibe united. Sibe into eyodwa, yabo. Yebo. Kodwa ukufunda kabanzi ngemkhakha ehlukile, mhlawumbe imuphi umkhakha wena ongathanda ukungena kuwo? Ish, umkhakha. Lokho angakakudecide, kodwa ngiphezu kwakho nje manje. Okay, wena imuphi umkhakha ongathanda ukungena kuwo uma uqeda isikole? Ngiyafisa ukuba ime-accountant, ngiphinde futhi ngimanage ama-business administration yakhona. Kahle hle mina nje ngiyi-entrepreneur ngaphakathi. Manje ngizofuna ukufunda kabanzi, yabo, ukubamba ibhizinisi, izinto konke nje, ukuqoqa kwemali. Ukhona yini mhlawumbe umuntu obukela kuye ebhizinisini noma into esuka kuwe? Bakhona abantu engibukela kubo, baningi kakhulu. Noma uba kahle hle umuntu oqala ibhizinisi unginika nje ithemba ukuthi noma yini engayiqala ngasizakala nje nami ngingalilahli ithemba, nami ngingayenza into, yabo, kakhulu nje. Lento le ngiyayithanda, isisize kakhulu ukuthi sazi kabanzi ukuthi mhlawumbe singa-applya kuphi, yini esingakuthola kuyiphi university nje. Cha, ngibonga kakhulu. Okay bhuti, wena ke uwathanda ukuba yini, mfowethu? Ah, mina ngathanda ukuthi ngibe i-actor. Yindaba i-actor, umkhakha ohluke kanje? Ya, ngiyathanda ukuthi ngenze into ehlukile, yabo. Ekhaya kahle kahle ayikho umuntu oyi-actor, oyi-celebrity, but nami ngifuna ukufika nento ehlukile. Okay, nginifisela inhlanhla kukho konke, bafethu, engathi ningaphasa ey'fundweni zenu.